Okay, kwase kusela about iviki. Mangithi ngiyageza. Ngizwa sekunento la emidlalo. Same time ngisuke la endlini. Ngihambe ngiyotshengisa ugogo ngoba ngihlala nogogo ekhaya. No, ngihambe ngiyotshengisa ugogo. Ethi ugogo yini imile ngini nama ngazi. Ngibona ngoba sengigeza. Ethu hayi ake sibize nabanye abala ekhaya noma sifonela abaseThekwini o-aunty kanje. Sibatshengisa ukuthi unenkinga kanje. Imile ingakanani into enjani? Imile ngiyibone nje mina isiqhubu kwento encane nje. Into mhlambe ikangaka ngoba ngimisile nje ngesandla. Mana mfethu. Emzimbeni kuwena? Yebo. Ubungayizwa nisonke lesikhathi noma yavela imile akasikhathi esodwa nje. South Africa siyabingelela. Kuphi nakuphi ngeendawo lapha nikhona. Nibingelela umduduzi ngokwamkhwanazi sivela kwenhlangano Ithuleleni Organization. Sinibingelela singapha kwelidumayo lika Banana eThekwini. La khona ke Ithuleleni ezinze khona. After ke sike secreate ingosi ke ethi ehloko sithi ke abantu bayagula abaningi abantu abebavela ngezifo ezahlukahlukene bezocela ke usizo ukuthi sibalekelele ekubaceliseni usizo lwezempilo bakwazi ukuthi ke bathole ukwelapheka kulezo zifo ezibaphethe ezahlukahlukene. uNkulunkulu ke uyakhombisa kubukhulu bakhe ngokuthi ke bakhona abaningi abakwazi ngempela ukuthi basizakale noma bengakasizakali bonke kodwa ke sihlele ethembeni lokuthi uNkulunkulu uyogcina wenza wonke umsa wakhe nakubona ubenele bonke. Namhlanje ke sinomfowethu la esike saba naye ekuqaleni kwalonyaka nje enyangeni ezemibalo ezedlule. Umfowethu wayefikile lapha bazomkhumbula ke sethe kuba nesikhathi nabo bela kaThuleleni. Sixoliseke laba basijoyina mhlambe ngendlela banga-understand ukuthi bazahamba bobheka mhlambe ilink yokuthi udaba lukamfowethu lalungani. Umfowethu wafika la enenkinga egula kunzima ngisho ukuhamba. Kodwa ke namhlanje nangokukhona ke siyayibona nempilo nami ngena nje ngiyathuka. Ngibona indlela nje sahleli ngayakhulekile sahleli njengami nje kanti ekuqaleni kwakunzima. Ikhona ke insizwa yakithi la sizobonga nje ubukhulu bukaNkulunkulu. Mnewethu kunjani? Siyaphila. Uyazwa nina. Mfethu ukhumbuza abantu mfethu ubani igama? Igama nguSiphesihle ngamaJola. Ungiphakamisela izinto nje maJola. Igama nguSiphesihle ngamaJola. Okay mfethu sike saba nawe mfethu la kaThuleleni. Yebo. Kwakwenzakaleni ngoba eqaleni? Kwakunento nje eyangimila emhlanje yaqala mhlambe yaqala 2023 phakathi nonyaka. Yebo ngase ngifika la ekhaya kusanokuqala unyama ngaphosisi. Yebo and ngasizala ngendlela ngasizala ngayo. Bazophela abantu mhlambe usizakala yinyanga agcaba yini? Kwenzakalani? Into ayikuphethe ayikanjani bakhumbuza abantu? Into engiphethe ngizothi like angazi like isifumbu kanje. Bathi umntwana. Yes. Bayikanjalo odokotela mabesho bathi kwakhona amafutha phakathi. Yebo. Okay, lento ke ibisikwenza ukuthi impilo yakhe ibe njani? Bekuhambeka ukuhlaleka bekunjani belala kanjani mulala? Ukuhamba bekhona behambeka kodwa bekhambeka kodwa bengisheshe ngikhathale nje bengasakwazi ukuhamba ama long distance. And ukulala bese ngingalali ngomhlanje bese ngilala ngesisu kuphela. Yebo kodwa right now sengiyakwazi ukulala ngomhlanje. Siyakwazi nokwenza iwoman on top. Hayi angazi. Utholakala ukuphendula lapho. Ayinakho ukuphendula. Kodwa khona ipossibility. No, abancoko nje mnewethu ngoba phela manje kufuneka sikubonga phela mfethu impilo. Sijabule makufuneka sijabule, sikhale makufuneka kukhale. Kulokho njengamanje sizobonga ubukhulu bukaNkulunkulu nje ukuqala siphinde sibonge nobukhulu ke nomsebenzi omkhulu owenziwa odokotela bakithi la uhulumeni waKwaZulu-Natal ngaphansi komnyango wezempilo ophethwe komama namagugu akaSimelane. Angisazi bathi khona isibongo sisivela futhi ngisengesikhohliwe ngizongokhansela eMlazi uMEC wethu akaHealth kanye noHOD kanye nesibhedlela ke esikhulu inkosi Chief Albert Luthuli ila khona wenze khona operation. Yebo ikhona lapho ngenze khona operation. Yeah. Ngangena
ngeyi-2 yeah nakhona bangifonela nje ngangilele nje ekhaya nganginga-expectile ukuthi khona lapho engathiwa ngiphuthume khona ngangiyilale nje ekuseni ngo-8 kwangena i-call ngayibamba ngoba ifoni yami no-Truecaller yasho ukuthi ibhala ukuthi Nkosi Albert ngayibamba kwathiwa ekupheleni kosuku ngibe sengifikile lapha kunane imali yokugibela ngayiboleka imali yokugibela ngagibela ngafika-ke hayi ngafika ngalala nje ngalala as usual kwathi ngeyi-10 June bangithatha bayongenza operation ne-operation yathatha ama-hours amaningi yathatha mhlampe yaqala ngo-8 ekuseni yaphela ngo-6 ntambama kodwa bangakwazi ukuthi bengibuyisele ehodini la ngiqhamuke khona ngoba yayebucayi and uphefumula ngangaphefumuli kahle bangithatha bangisa e-ICU ngahlala nje e-ICU uLwesibili uLwesithathu ngaze aphuma uLwesine ntambama bafanele bengise ipho nje yandawo leya kodwa khona nakhona lapho nayekelwa khona kakhulu ohleli nonesi khona khohle indawo yakhona kuthiwa yini o-ICU yini i-ICU bese sekuba yini high care kuthiwa yini high care yes bangangisa khona ngesimo sokuthi imbhede igcwele bangithatha bangibuyisele ehodini nakhona ehodini nje ngafika ngajwayela nje inhlungu kodwa angaze nge-experience angazi noma khona bakufaka noma kanjani angaze experience mana umuntu uyathinta eqolo lento ayisekho ayisekho kwangathi uyaphupha kwangathi uyaphupha ngoba athi kubo ngaphaphama ngoLwesithathu ngoba ngenza operation ngoLwesibili ngazaphaphama ngoLwesithathu intathu ngavuka nje ngicela amanzi nje kwangadumi nanokuthi khona into engenziwe yona nje umqondo ongakabuyi nakahle nje yes ayilalela nje hayi ngathi sengivuka esibili ngacela ukuthi bengifone sengifonelele kwabasekhaya befone ngoba ifoni mawulapha uyiphatha uyishiya khona lapha ehodini la usele khona la bafona abanye ngathi abatshela ukuthi hayi sengivukile operation yami kahle hayi badlulisa kahle bafika nabo bazongibona ngalolu suku engizobuyela ngale hodini kodwa ke ngathanda ukubabonga odokotela umsebenzi bawenza mkhulu kanye nonesi yes hayi mkhulu umsebenzi abawenza ngiyathemba ukuthi ngangibakhohle empilweni yami yabo nalekhaya ngithanda ukubonga ngoba after ngifikela ekhaya nga-receive amanye ama-calls nje abantu abathanda ukuba nosizo yabo ngoba angikwazanga ukubuya ngithole khona umama nje usebenza e-England wala kwamasho yebo esikhathini kodwa mayibuyile uhlala eWestville wakwazi ukuthi engifakele imali yokuthi ngi-attend isibhedlela wathi nje leyo mali leyo ukuthi attend isibhedlela yebo ngoba wagcina nasesibhedlela efika nje ezongibona nje kube into nje ukuthi maye khona yafika ezongibona kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe kodwa yanakho ukuvela ngoba nami mangihleli nje endlini kwi-TV nginakho ukuthi mhlawumbe ama-episode alekhaya ngiwabuke nje ngoba ngagcina ukukhomenta ngibona ngisho ukukhomenta ngisho abantu nje abaye beyikhomentela ukuthanda kwabo abantu banjalo phela ngayithulela futhi ngibuke nje ngidlulele kodwa ukukhomenta ngisho umakhelwane wami engingamazi ongazi kusuka ngizalo yes kuze azi ngisho umuntu owugogo ngiyamazi ngiyamazi kodwa nama mangathiwa ngikhomba ngimazi ngoba mhlawumbe namanje uzokhomenta kodwa mina ngimazi kodwa indlela ekhuluma ngayo utshengisa ukuthi ungaze ngikhula into kanjalo cha la ekhaya nakhona yasizakala babumkhwanazi ngengiqamba manga ngoba baningi abantu abayibona lento le and abanye mangicabanga banayo lento enjengeyami yebo abanye bayasaba ukuyisukumela and mina ngathi umndeni wami ngazi noma ngizothi usupportive noma ukanjani kodwa nje
wangiqhubumezela ukuthi ngiattend isibhedlela. Beze bengithatha nje bengiletha la eThekwini ngoba bayebona ukuthi esibhedlela ngale engihlanga khona enkandla kuba khona kuyaleka and lento iyakhula. Yeah. Bese kuba ngabantu ke bengisebenza nabo lapha embonini emateksini lapha enkandla. Hayi nabo batshengisile ukuba supportive. Siyabonga. Noma ngiza la eThekwini ngisho ukuthi ngiyesibhedlela nginamali bayokwazi ukuthi bengigibeze. Yeah. Yeah. Siyabonga. Yini Nkandla Taxi Association? Inkandla Taxi Association. Siyabonga nje, siyabonga ebuholweni bonke ke bakhona kusoko chairman kwehla kuzokufika nako driver phansi, siyabonga nje. Yabo mabekwazi ukuthi bekweseke. Ngizwe ukuthi khona operation abasazokwenza na futhi yesibili. Yebo kunjani impela ikhona operation asazongenza yona. Bathe yani? Ngesimo sokuthiwa nala esiswini la esinyeni kunamafutha akhona. Bathi mabewayeka bengasusi azophinda lento le ayibuyisa. Manje ke angifisi ukuthi ngiphinde nayo le nto le again. Okay. Yikho nje ngizohamba nje operation yakho ngathende yonke nje into abayishoyo. Yeah. Up until kuze kufike ekugcineni. Ngoba operation angazi izoba nini kodwa mabe mhlambe unyaka ozayo. Ngoba MRI yakhona engizoyenza nge-18 or 21 June next year. All right. Manje ndabathi amafutha lapha phakathi bathi bangaso siphela azobuyisa lento ibe khona futhi again. Okay. Yeah. Okay, South Africa yazi ke uNkulunkulu nje kenze ngendlela yakhe. Umfowethu ngesikhathi lapha eChief Albert ingesikhathi noAlwande wayelapha nesibhedlela. Yeah. Ubafo ukuthi ulapha nje nayo sehlinziwe noOlwande ngapha uzokwenza operation. And it was the time when sasifocus Olwande ke manje yabo. And ke iChief Albert lapho ngene uduke lapha ne noma sengijwele kancane uyaduka lapha. Sake saduka sifinda ukuphuma singasaboni lapho uthi yabo singene ephi singene ema liftini asikhiphele kwezinye indawo kuthiwe kephi lapho sesikhona kephi sisakhumbula angazi kephi lapha saduka kulomzuzu ngase ngilambeni sengifisa nje ukuthi ngisho ngathi ngibona imoto sengaphuma nangewindi ngoba nesihloko sironda ngaphakathi la kithi yabo. So manje yabona nawe ngakhathi usho ukuthi la siduka ngathi mina hayi angisafunge ngathi ngisho ukuthinta nje yabo uyufone wena manje manje hayibo inamba yakho yabo angithi ama inbox baningi. Yeah. Angisayiboni nami ngathi yabo because ngena ama inbox amaningi aphe kwakhe yabo. Ngithi bafethu hayi ngothola isikhathi nje mfowethu uzoqhamuka mangabe se right yabo ngoba usahila kodwa nje wathi no se right yabo. Kwasho ukuthi bangisho sasibhekene no isikhathi semasika Olwande ngasa sikhathi yabo. Thina njengenhlangano futhi ithweleni siyabonga sibonge nje bona bonke abathe benza umehluko empilweni yakho siyakubona namhlanje uyaphila njengoba ngisho sibonge kakhulu ku management yonke nobuholi bayo bonke bakaMnyango wezempilo nesibhedlela inkosi Chief Albert Luthuli no dokotela bonke mfethu ufuna sibabonge kakhulu umsebenzi wabo thina sithengethuleni siya appreciate siyawubona yabo angeke futhi sibadlele abo umsebenzi wabo sibadlele phansi kufuneka sikubonge because sibona udokotela thina. Yeah. Yabo abantu abaningi ke ngiyengazi ukuthi maye kufona umuntu mhlambe angazi umuntu osuke emtshele ngathi uyamtshela ukuthini because omunye mhlambe uqhamuka ngathi jude yabo. Ungazothi mhlambe thina mhlambe so dokotela asibona udokotela nathi uza nje kanje sixoxa udaba lakho sicelele usizo. Njengoba nakuwena nje senza nakabane sinza ngendlela efanayo hlala nje kanje nawe sixoxa nawe udaba lakho kwazi ukunyakazeka kweminyango ivuleke iminyango. Yeah. Mina nje mfethu ngiyakubongela kakhulu mfethu ngifisela nje futhi inhlanhla nempilo engicabanga ukuthi ke nawe usizokwazi ukuthi nje uphile impilo enormal njengabantu bonke mfethu. Yeah. Khona sengibhini impilo nje manje ngiyazi ukuthi sekukhona ukusukela. Khona umntwana nje usukela. Siyakwazi nokushela manje. Siyashela ukhululeke. Kanti akaze ngalokunjalo. Akaze ngavimbela. Oh hayi. Ngoba bathi umuntu mayekuthandile ukuthanda. Yes. Manje sibonge nje futhi kubona mama umuntu esimama ubonayo bekwazi ukuthi
amen apho because abantu abaningi bayabaleka masesimini umuntu mayegula bayabaleka uba umbonako umuntu okwazi ukukuthanda ebuhleni nasebini ukuthi lo muntu ngempela is the chosen one yebo akubona bonke abantu akubona bonke abantu abakwazi ukumelana nezimo ezinjengalezi yabo sibonge futhi nakena kudadewethu kubona bonke nje abalandeli benhlangano ithuleleni noma benga-understand phela abanye belokhu basibona ngasasiboni cha sikhona kunezinye ingosi esivulile ngale njengale abantu bayagula ngithi yabo wena sasingapha kathuleleni because ngokwanda kwevolume number yabantu abagula sasivula ipage labo ke ngale YouTube ehloko sabantu bayagula ila khona ke sicela nje kuphela nabantu abagula kuphela yabo ngizama ukuthi ngiyabonga ke kusisi kakhulu lo wase England uphesheya ngithi England yes angithi yabo nje basibuka noma bephesheya ukuthi kwenzakalani ekhaya ngithi yabo bangagcina ngokubuka kuphela bakwazi ukusupport ama bethintekile siyabonga nje kakhulu nakubona bonke abantu abasilandelayo inhlangano ithweleni siyasibonga nje kakhulu yebo elakho lokugcina mne wethu nje ngathini mawugcina nje ngathi uma ukuthi unesifo ongasazi ungathuli uhlale phansi nje usizo ngeke lifikele la uhleli usizo uyalihambela esinye isikhathi uma ukuthi nje uyagula nje zama ukuthi nawe ubhaqoze nje mhlawumbe usizo uzolithola nje khona la eduze yebo why eqaleni oziveze wabavezile abantu bangathi sikhandi cash yebo angazi noma ungathanda ukubabonisa nabantu ukuthi usunjani ukuthi uyaphila ngempela manje hayi mfethu kusemseni wakho yabo South Africa ke uyena ubafo lo namkhumbula eqaleni sazivelile izithombe zakhe namhlanje ke nango bafo yabo uyaphila cabathi neba nansi operation yebo so ke kungumusa kaNkuluNkulu siye sithi ke thina konke sikwenzayo nokhuleka ungaphenda ubhenga kumina bafa manje yes siye sithi ke la kathuleleni konke sikwenzayo uNkulunkulu ubeke iso lakhe yabo kwesikwenzayo ukuthi lapho esihamba khona nje noma yena siyenzayo uNkulunkulu usuke ebeka ihlo lakhe suke sazi ukuthi uNkulunkulu ke uyena futhi osuke ezovula iminyango no mne wethu siyabonga mfethu sikufisela inhlanhla mfethu nempilo yakho neqhubeke ukwazi nawe ukusebenza kahle mfethu yebo ngiyabonga sibongele nasekhaya nje ukuthi bakwazi ukukunika ithemba ukuthi hayi iya lapha kathuleleni yebo no siyabonga mne wethu South Africa bekuyilokho ke nengane zakwethu ke kulabo abangakazi sinengosi ke ethi khona njengamanje entsha engale sithi hloko abantu bayagula cela bangena abantu basubscribe kuyona engale ku TikTok sorry ku YouTube sengithi ku TikTok ku YouTube channel abantu bangene ba like ba subscribe ilapho khona esizobe ngempela sidila nama issues abantu abagulayo nokuzoveza izifo ngokwehlukahlukana kwazo nokuthola abantu abama expert nababa labendabuko abangakwazi ukusichazela ukuthi izifo ezikanje mhlambe zilashwa kanjani buze abantu bazokwazi ukuthi izifo mangabe zivela lesi ngasibona mhlambe lapha nengosi nabantu bayagula siyalapheka obani abakwazi ukusilapha ukuze ngizokwazi ukuthola usizo kubona siyacela ke nje abantu bangene lapho ke bakwazi ukuthi basubscribe ba like bahlale khona ilapho ke ngempela sobe sihlekela khona abantu ngezifo ezahlukahlukene zabo namduduza kaMkhwanazi nenhlangano ethuleleni neteam yonke ngiyasibongela nisale kahle emakhaya